Niyabona la? Ise 106 Waterloo. Akhona amamitha amanzi anqanyuliwe because ngoba kufanele kuba amathenda ama-truck azofakela amanzi. Ngikhuluma nani nje nani ezigebengu ndini. Lana. Honorable members, honorable members, honorable members, Honorable Kaula, honorable members, the member has the right to make a speech. Oh. Your party will get an opportunity, if they haven't already had one, to make a speech. Let's respect one another, please. Please continue. Uyabona la? Ise Freihead Chairperson. Abantu babekhala bevale umgwaqo. Bekhalela amanzi. Instead, ukuthi aya umeya bayolalela ikhalo zabantu bathumela amaphoyisa badubula abantu. Ngiyangizwa uthi ngithini? Nasikhathi sokudala mina. La ise Ward 59. Endwedwe che. Bafaka i-water pump. Bafaka nama-content kube bethembisa abantu lezi gebengu lezi. Bethi bazobafakela amanzi. 5 years okasithi lo nyaka. Abakaze babuyela abantu balamanzi abanawo. Sengithuleke ngena emxholeni ke manje. Lana sinenkinga yabantu okutholakala ukuthi bashonile ngenxa yokuthi baphuza amanzi angcolile aphuzwa nezilwane. Manifuna ukwazi ukuthi kuphi nendawo abafuni ukusitshela. Umbuzo wami uthi lemphefumulo eshonile izobuyiselwa kanjani kubantu? Eyikoleni sinenkinga minister nawe chair. Ikoleni zonke azinawo amanzi. Ehothela esikole khona amanzi awekho. eThekwini yes. Lezi ikole kuthiwa ayikwazi ukufakelwa omasipala amanzi ngoba ziya-owa umngeni water. Manje umbuzo uthi ingane kuthiwa zona kayifunde kanjani, bona othisha abafundise kanjani. Okwesibili kubhlungu kunakho konke, amanzi ayimpilo. Lento yama-waterkan iyona eyinkinga kakhulu ngoba amanzi ahambi ngoba engekho. Amanzi akhona ayanqanyulwa ngoba kwenzelwani kuhamba kungenela ama-truck. Kuyimanje kunama-truck lapha amasha ceke. Lo 26 billion enikhuluma ngawo namanikinike ngaphandle. Bajabule bafile bazohamba bayothenga ini amanzi lana Empasha amanzi awekho. Engamanga amanzi awekho. Giyani amanzi awekho. Why ngempela izwe lonke libe nenkinga efanayo? Aniboni ngani ukuthi le nto into yamabomu ngenxa yethenda? Thina sifika la eParliament ngo-2024. Safika nepolice ethi lento yamathenda ayiphele ngoba iwona kanye ayenza ukuthi abantu bangayitholi idingo zabo. Ngoba kuceba abantu abayifew. Bese kuthi ekugcineni kusafarisha abantu. Lento ibuhlungu and minister ngiphinde ngiphatheke kabuhlungu ngoba mawuminister ungena kwi-department ekade nomunye umuntu akube kusashiwo ukuthi lowo mina ngathi why umuntu made ayenze ubugebengu kwi-position yakwi-department yakhe engalandwa abuye azojeziswa. So boshwa nini laba bantu okuyibona abantu abaxhaphaza izimali zabantu na? And lento ingiphatha kambi ngoba sigcina la sesidlala abantu la laba bantu kuneyingane egulayo lana. Emily Londo ingane ziyadlala ayinendaba ukuthi indle.
Manje singazokhothisana lana. Mina iyanginyanyisa indaba yenu ngize ngifisa ukuthi aphathe induku nje vele ishaye nonke. Ngoba nina ngicabanga ukuthi kuzodlalwa lana. Emaklinik udokotela mayikade thinta isiguli. Chair, Akakwazi udokotela ukuwelela kwesinye isiguli engasihlambanga izandla. no point of order, Chair. Ize engekho nithi abantu balashwa. Xolo Makhawula, xolo mama. On a Chair, point of Honorable order. Kaula, will you just take your seat, please? we can't allow this thing that is happening. Honorable Maduna just opened the mic and howled. No. Honorable Maduna, He please be removed from the house. no, no. Honorable Maduna, the young Order. one there at the back. Order, honorable member, switch off your microphone now. Honorable Maduna, you drew my attention to what? I just, Chair, I said on a point of order. That's what I I, didn't, no. Order, honorable said- members, order. I didn't hear that. But what is your point of order? Chair, I want to check, is Nyanyisa parliamentary? We'll check on it, honorable member, and we'll come back. No. Honorable members, settle down. Honorable Kaula, will you now complete your speech? I'll come back to you. Ngiyabonga che. Kodwa ke ngicela ningabanaki labantu abaye emphakathini. Ababambi ngisho ingcingo laba. Lalelani ke. Emakhaya kunento ebuhlungu eyenzekalayo. Yingakho ngeke ngithi kuyi-portfolio committee lento okuhlala la no debate into engathi shu. Asambeni siyobona. Emakhaya ngikutshela ukuthi ngeke nikholwe uthi uma uhamba emgwaqweni ubone imgqomo imphongolo ihleli kanje. Ilinde itruck ezofika ebusuku. Ithela amanzi. Kwamaphumulo emthandeni bengikhona. Honorable member, your time is now expired. Thank you. Asizwana nabantu laba. Order, honorable members, Wena. your time is expired. Thank you. Uyazi Thank umkhwanazi. you, honorable member. Phambili umkhwanazi baba. Honorable Kaula. Honorable member, Umkhwanazi. honorable member, take your seat. Saphatha umkhwanazi. We are sick and tired. Honorable Kaula. Honorable Kaula. No.